Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu. I'm actually explaining amaphupho la njengamanje. Ngingena kwenye level yamaphupho. Kusho ukuthi le khuzana engena kuyona kuukuthi isebenza kanje. Sizozama ukuthi lokhu esingakwazi ukuthi sichaze okungangamandla ethu. Like nje ngizocela ukuthi ngiqale ngezinto like simple ukuthi if kuthiwa uphupha ama-colors ukuthi ama-colors ameleni. Sizoqala ngekhala yokuqala, ikhala ebovu. Uma kuthiwa uphupha ikhala ebovu, imeleni ikhala ebovu when it comes to izwi likaNkulunkulu. Ikhala ebovu ngoba isikhathi esiningi lamaphupho engizobe ngiwachaza la azoba based kakhulu ezintweni ezimalana noNkulunkulu, not just kubantu nje abanomali noma aba-general, but abantu othola ukuthi bazobe bene-understanding nezinto abasuke bezenza ukuthi benzani. So kuwukuthi njengamanje ngikhuluma ngama-colors ukuthi ikhala like ikhala ebovu imele wisdom, iphinde imele i-anointing ne-power. Kusho ukuthi nje uma uphupha ilokhuzana ikhala ebusuku lele, mhlawumbe uphupha i-clothing mhlawumbe ebovu noma uphupha something that relate with a red color. Ichazwa kanjalo la ukuthi isuke imele i-wisdom, iphinde kuzoba i-anointing, iphinde izoba i-power. Okusho ukuthi ichaza lokho nje i-power ilokhuzana ikhala ebovu. Sidlulele ke siye kwesibili. Eyesibili ikhala eblue. Ikhala eblue imele i-revelation. Ikhala eblue imele i-revelation. Kube communion. Ucommunion usebenza kakhulu when it comes to sabazalwane masenza lento ekuthiwa ukumukela. Masenza ukumukela ebandleni. Ukumukela kuyini? Kuukuthi nisuke nenza isivumelwano noJesu ukuthi siyasivuselela. Ngoba manize sidle esontweni kusuke kuyinto enjengaleyo. We call it holy communion leyo. Holy communion. So into enjengaleyo. Bese kuzoba khona umbala ogreen. Umbala ogreen usho i-growth. Usho uma uphupha umbala nje ugreen usuke usho i-growth, usho i-prosperity, usho i-conscious, conscious. Yeah. Kusho ukuthi yiwo mathathu lamalokhuzana engicela ukuthi ngiwaveze nje okwamanje. Ngizobuye ngidlulele kokunye la ngizochaza khona ngokuqhubeka kwezinto ukuthi sikhuluma ngani. Right. Singena endimeni manje okuyiyona engicabanga ukuthi abanye abantu bayayidinga kakhulu izobasiza. Ningixolele ngizomixa sometimes khona la ngizokwazi ukuthi ezinye izinto ngiyikhulume ngesingisi ukwenza ukuthi nabanye bakwazi ukurelate nalezi zinto esikhuluma ngazo la. Ngiyazi ukuthi njengamanje yonke into engiyenzayo kuyilokho okulindelekile ukwenzeka ukuthi njengoba siqhubeka sifunda siya phambili fanele kube khona umehluko okufanele ukuthi ubonakale kulabo bantu abangabalaleli bama-channel esisuke sibhekene nawo. Ngiyathanda ukuthi ngisho ukuthi
umuntu akasubscribe ayinikeze ithuba lokuthi mayesubscribe uzokhona ukuthi ngimphendule ngokuqhubeka kwesikhathi siya phambili. Ngiyabonga leli thuba, ngitshela ukuthi ngilinikeze ekuthenini manje nemibuzo mhlambe eqhubekayo erelate kulokho engikhuluma ngakho. Like ngaba enye inhlobo zamaphupho ahlukahlukene but sobe sikhuluma ngalento siqhubeka siya phambili. uNkulunkulu makanibusise aniqinise aniphe ukuthula nenkazimulo ngegama likaJesu kuze phakade. Amen.